I-comrade lifaka isikibha somkhonto. Leyo nto-ke ikutshela into eyodwa, ukuthi akusiwona kuphela lawo ma-comrade alapho, bakhona amanye a-occupy ama-positions kuma-structures aphezulu azomaka kumkhonto wesizwe, ukuthi abantu abafuna ukukhulisa umkhonto wesizwe akwenzeki. I'll give you a typical example, Comrade Khomo. Kune debate ekhona njengamanje egcine sizama ukuthi silashwe uComrade uWillis Mchunu. Wazi waquotwa ekhuluma kwenye ama-rally la kwi-region engikuyona, ekhuluma ngalento yoblock kwama comrades noblock kwama programs. We are facing a situation whereby, Comrade Ukhomo, abantu abakwi-ground yibo abaphilisa umkhonto kakhulu as compared to abantu abama-positions. Abantu abakuma-positions, not all of them, Comrade Ukhomo, ngifisa ukuthi ungizwe, and ngayithokozela indlela uComrade our president womsholozi, indlela ayichaza ngayo silapha eClermont kulokhuzo kulontshwa ilokhuzana i-youth league, ukuthi bazobuyela back manje kuma-regions, beyothi kuma-regions, uma kuwukuthi i-region inama-sub-regions awu-4, kuthiwe, "Comrades, ku-sub-region number 1 obani abantu enifuna ukuthi banilide? Sub-region number 2, obani abantu enifuna banilide?" Kukhuluma ama-comrades. Yes, we do understand ukuthi i-constitution yomkhonto wesizwe ayikakavumeli ukuthi siye kuma-conference, but a platform whereby sizokhuluma sama-comrades ukuthi, "Bafowethu, nangu umuntu ophilisa umkhonto ebulawa," I mean, not ukubulawa physical, but esuppresswa abantu aba-occupy ama-positions, because i-most yabo, Comrade Ukhomo, angifisi ukuthi ngikufihle lokho, ama-comrades agqoke iy'kipha zomkhonto but akwi-payroll ekagogo to ensure ukuthi umkhonto wesizwe kufika u2026 ayenzeki lento umkhonto ofisa ukuthi yenzeke. Ngiyafisa, Comrade uMagaye, ubuyela back entweni oke wayisho. Umkhonto, Comrade Ukhomo, ukwaze ukuthi uthole u2/3 majority kuma elections esibuya kuwona, but, Comrade Ukhomo, kunento kufuneka uyi-anticipate ukuthi izokwenzeka kwi-MK, nebekade ngitshela ama-comrades, ukuze sikwazi ukuthi siyowina kuma-local government elections, kunabantu esobalanda akade bengekho kwi-struggle somkhonto wesizwe kuqalwa size siya kuma-national government elections. Labo bantu, Comrade Ukhomo, kuzokwenzeka ukuthi bafike inqola kavele, inqola vele umkhonto wesizwe isihambile. It will happen, Comrade uMagayi, ukuthi those people bazopreferwa umphakathi ukudlula thina ebesikhona kumkhonto wesizwe. Njengamanje sine task as comrades of umkhonto wesizwe to go and lobby. Kunabantu abasekagogo njengamanje, kunabantu abasekwi-IFP, kunabantu abaseko-NFP, esazi kahle ukuthi ewadini ethile uma singalandelwa umuntu loya abuye kuyibhena yomkhonto wesizwe, definitely sure umkhonto wesizwe uzowina. But i-problem ekhona-ke manje, sesikwi-position, Comrade Ukhomo, la Ukhomo, let me just make an example ngawe because you won't be offended, sesikwisimo-ke manje whereby uComrade Ukhomo usehlele esicongweni, usezibona as imeya, usezibona as uspeaker, usezibona as udeputy mayor. But for us ukuthi size sifike lapho ekutheni siwine, abantu babe ospeaker, babe ome, funeka sisebenze qala iground. Ngithi when uma sekukhona ke umuntu osebenza iground, and lowo muntu uma esebenza iground agcine umphakathi usumrecognize, usubona ukuthi no, leli comrade leli face of umkhonto wesizwe, yila khona ke kuqhamuka sekukhona lento ye character assassination. As we are speaking, Comrade Ukhomo, ama comrades omkhonto wesizwe, ngiyafisa ukuthi sengivala, aqaphele isikhathi esibheke kusona. Sibheke esikhathini la khona i-enemy singaphakathi kumkhonto wesizwe. Umuntu useyabona manje ukuthi, okay, ukuze ngikwazi uku-achieve u-1 no-2, fanele ngiqhelise ukhomo, ngoba ukhomo uyisilengiso empilweni yami. Ngaleyo ndlela, once waqhelisa ukhomo, kunabantu abakholelwa kukhomo ukuthi ukhomo uwe kuthiwani, ufe evuka nomkhonto wesizwe. So in short, le lo live, Comrade Ukhomo, ngicela ukuthi uma ususeviwe ama-comrades awucirculate all over, ngoba ubukade uzohlukanisa inhloko nesixhanti. Ama-issues akhona, uComrade uMagaya amanye akawathintile. Besikade Sidunguze ebumnyameni. And I so wish, comrade uKhomo, ukuthi ukuhamba ka-comrade uFloyd kushayile futhi nathi as MK, because kune statement asikhiphile uComrade uKhomo la khona ethi angushilo uMkhonto weSizwe. Umlando ke manje usuyaphinda ke, Comrade uKhomo, ngoba even our president, there was a time whereby edeclarile ukuthi uANC akawushiyanga kodwa ungapha kuMkhonto weSizwe. So we might find ourselves sino comrade ulokhuzana uFloyd kuMkhonto weSizwe, but esenenye organization. Engiyithandileke kuMagaye, uthi uzojabula ukuthi uFloyd akabuye azoba kwilokhuzana otshanini, abuke amanye ama-comrade eselida nawo, abone nawo ukuthi no, comrade uFloyd, into yomkhonto ibingekho ngawe, but ibinge-collective. Ukuthi usuphumile akusho ukuthi umkhonto uzoba, because there was MK before uFloyd, there was MK before elections. Hence ke khona enye into ebishiwo ama-comrade ukuthi even ucomrade uFloyd himself akakhawuntwa kubantu abavotele i-MK kuma-elections esibuya kona. So ngaleyo ndlela lo live wenze ukuthi siphume kule nkungu esibhekene nayo, and kuzosiza, comrade uKhomo, sengivala, ukuthi as we are moving forward, moving towards u-2026, si-accept ukuthi kuMkhonto weSizwe siphelele. Athi ama-comrade uma elokhuza ecula athi asiphelelanga, kushoda usibanibani, khona abantu abasashoda kumkhonto abasabelonga kwi-IFP, khona abantu abashoda kumkhonto abasekwa, abasesekwa gogo, abasesekwa NFP. And uma bebuya, comrade uKhomo, bazobuya bephethe izinamba ezizokwenza ukuthi uMkhonto weSizwe uwine. I-problem izoba sekutheni uma sesinama comrades thina within i-MK azi ukuthi wona yiwo aqala uMkhonto weSizwe, and comes the time sekwabiwe ithebe, kufuneke ithebe zabelwe bona, angeke siwawina ama-elections, comrade uKhomo. Sidinga uku-accepta ukuthi ukuze siye kulepho esiya kuyona ngo-2026, kunabantu okufuneke samukele into yokuqala ukuthi ba-capable ukudlula thina. Once one problem as i-comrade, uku-accepta ukuthi ukulida kwi-position ekwi-region, ukulida kwi-position ekwi-sub-region, akukwenzi ukuthi uzibone ngathi ungcono kuma-comrade lawa angalidi. To lead, comrade uKhoma, akusho ukuthi usuke ubetter udlula. Join umzabalazo. Join, join umzabalazo. Igomio, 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 igomio. Ka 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 ka. Ka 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 ka. Bus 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 bus. Ka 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 ka. Aw, ka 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 ka.